Zwane mfethu bayeke manje sebehlangene ngawe ngale kwi-post kamhlaka 1 noma yena engakhulumi kabi ngawe but kuma-comment kuyafungwa. Sanibonani. Cha bafethu njengoba ngishilo nje, khululekani phakathi. Njengoba ngishilo nje Nkulunkulu wami, futhi angihlehli kulokhu engikushoyo. Emhlabeni nje into okumele uyazi uma uwumuntu ukuphila kahle. Unembeza wakho kumele ufakazelane nenhliziyo yakho. Noma ze kuthiwa uyafa namhlanje, wazi ukuthi awunasono kumuntu, uyabona. Hhayi ukuthi uphile impilo yokuthi eyi ngiyesaba ngiyothi ngithi bangibulale. As long nje ukhuluma iqiniso futhi wakhe isizwe siya phambili. Sengitholile ke laphana ngibonile nomhlaka ungiblockile mina ngimgcine ey'nyangeni nje ezinye enza ama-live ngingene ngigifte ngiy'phumele ume kuthi kukhulunywa ngezinto nje mina engingenandaba nazo ngiyiphumele uyabo. Uma ukuthi izinto ezingithintayo nami noma esizweni ngifake umbono wami ngiphume kanje uyabona. So uma ngabe ungibhalela ngami uyombhala uma ngimbhale yibo ngathi ungiblockile uyabo. Umhlaka-ke mina Mina ngaze ngiwufihle ukuba yi-Red Nation. Ngihlezi ngisho angivezwanga umhlaka. Ingane yakithi uMthobisi Mtambe yafika no-step mother. Yayihlala idlala umaskandi. Ngezwa ingoma yikaMthandeni uma eyidlala yena wayeyithandela uMtshengiseni nje. Ngezwa ingoma yikaMthandeni lezi lezakudala nje kodwa khona lezi ezangihlaba umxhwele kakhulu o sidla ukotini ngishela intombi yabaleka uyabona nje. Ayi ngaqala-ke impela ukuthi yazini ngagxila ngagxila sengithenga nami ama-C_D seyabona nje ngaqala nje umaskandi into zey'ngoma zo-R_N_B engangithanda zona kuphela. Ngaqala ngayibekela esayidini yabo. Ngabhizi ngomaskandi ukuthi eyi ke lona awungilethele yena waletha ama-C_D cover ngithi eyi cha kwamaskandi sekunabantu abagqoka kahle kanjena abangagqoki into ezibuthuvu benja. Ngawuthanda kumaskandi kusukela lapho. Angivezwanga umhlaka mina ukuthi ngili-Red Nation. Ngafika nje ngiyilo zikhona ngisho iy'thombe zami uma ungaya ku-YouTube wami khona umfana owayeyi-Blue Nation eyigqokela isikibha sadayisa sadayisa amaveji ngiwafaka emotweni ngiyodayisa amaveji eze umfana naye eyidayisela umbila wokosa ngase-engine garage eyidayisela umbila wokosa mina ngifaka isigqoko esibhalwe igcokama elisha sizwana nje nalowo mfana lowo kumnandi yabuye athatha isigqoko sami leso angivezwanga umhlaka mina ukuthi ngiyi-red nation sabanga no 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 nomhlaka sibanga ngichaza mina i-IFP ukuthi angiliboni usizo lwayo ubabami waze wangenzisa i-ID enzela ukuthi sivotele i-IFP kodwa namanje sengigugile nginje akazifaki inkwali emathuneni emathuneni kuhambeka kabuhlungu emathuneni asothini uma kuyongcwatshwa uma kuthiwa linile nje izulu khona kunzima kakhulu ngisho umgwaqo umntwana abeya kuwe emishini esontweni unamatshe ahlaba ithayi libe nzima kabi wafika umhlaka saphendulana inyanga yonke sisiphendulana kubhokwana uyabona sibanga lonto uthi ufuna ngithini ngoba ngithi mina ikazi ngisebenzele ngisho lonto kumele ngithini umgwaqo uma ungekho ngithi ukhona ngingayibali inkinga ukuthi ngisho usizo liyeqa liye kodlebe liye kuphi leqe la ngoba kwakuduma ukuthi leyo ndawo most abantu bakhona bavotela i-ANC sekumele ngithini ke ngithi kukhona intuthuko ingekho uyabo. Hayi umhlake lokho engimelele, umhlake lokho engimelele, lokho engimelele. Sibanga i-IFP. Hhayi kuhambe kuhambe kuze kufike-ke ukuthi na hhayi cha sengibone ngikhulumela abantu uma bengithuka ngobutabani esho ukuthi hhayi cha lo muntu lona uyilungele ntontontontoni nithatha ngesinxele futhi ngike ngimuzwe echaza ngobutabani so nje lezi zinto lezi zifuna siyi-understand ntontontontoni yabo. Hhayi cha ngabona ukuthi hhayi ungathi sesiya sesiyaphila uyabona. Kube lokubhokana ke lokubhokana lokubhokana kuze kufike u eh unkunzi emnyama uzakhele shwabede sekushone udubula angithinta athi ucela sixhumane ku WhatsApp engi-DM la athi hey mfethu abantu bayakwazi ukusilalela Njengoba sekuyafiwa kulo mculi, uwumlandeli nje wama-Blue Nation lowo enkunzi emnyama, ubeke ngibhoxe futhi naye uyabona. Nami ngimbhoxe kwagcina nje sesingabhokani thola ukuthi ungibhoxile ngithi ah ngibhoxwe lowo hayi ngiyamazi uyabona. Abantu bengitshela na babekubhoxa ngapha ngithi hayi ngiyamazi lowo siyabhokana shuthi ubonela ngibhede khona yabo. Kube mnandi nje uyabo. Angithinteke athi ucela sekWhatsApp. Uma sifika kuWhatsApp abathi sesiyaziwa abantu abaningi bayasazi. Sinama-akhawunti amaningi e, amakhulu. Abantu bayasilalela into esiyishoyo ngoba sinabantu abaningi abasilalelayo abakholelwa kithi. Singayishintsha lento yezimpi kube mnandi kube umdlalo nje kuphela uyabona. Hhayi impela ngimuzwe ukuthi hheyi cha lo muntu uthunywe uNkulunkulu yazi. Usemncane lo mfana maybe ngimdala kuye, le nto ayikhulumayo ine-sense. Uthi singamaZulu sodwa most kulwa thina sodwa, asiyishintshe le nto kube umdlalo sibonakale sihambelana nasemcimbini ubonakale usemcimbini wama-Blue Nation, kusho uZakhele Shwabede. Unkunzi emnyama la. Ayi ngiyithathe i-advice yakhe. Kuthi kusenjalo ngibona umhlaka ekade eyele kuma-Red Nation. Ayi bangithinta abantu, hayi nimbonile umhlaka kade yohogela indaba laphayana ntontontontoni. Bese ngenza leyo video ke mina ngithi hey umhlaka ngimbonile kuphi kuphi wangavuma into engekho becomment abantu kuthiwa wezwani unamanga nje akaze umbone ubungeke umyeke umbonile uyayidlalela nje wenzela ukuthi yabona ubunye ngithi mina cha seniyangazi nasheshe nangigetha Kuhlekwe nje kube mnandi kube mnandi uyabona ama-Blue Nation aye khona lapho ey'hlekela ukuthi cha impela sesenza lo shuni wokuthi na akusachitheki igazi siba nobumbano siba nobunye. Nami-ke noma kukhona okunye eceleni okwangenza ukuthi ngize ngifike kulowo mcimbi wama-Blue Nation kodwa nami sengibuyisela isipheko ngoba ngimbonile owe-Blue Nation ekhona emcimbini ngenza lento kaShwabede ukuthi ngoba siyaziwa abantu bayasilalela kakhulu uma besibona sinobunye singayenza ukuthi kube nokuthula kulento uyabona kamaskandi iyoqalwa yithi sibonakale sibambisene kumnandi uyabona. Then ngiye-ke nami emcimbini kube mnandi ngiwabona ama-blue nation siyishuthele besho ukuthi bayangithanda kube khona owayekhona lapho ebabuza ukuthi hawu ani niyamthuka ku-Facebook nase nimjabulela manje ngithi hey into zakudala siphumile kuzo siyajabula la sekujabuleni singamaZulu sonke egcineni kosuku hayi impela siphume lapho kube mnandi umcimbi ube mnandi kuyiphuzelwe sibuye ngokuthula. Abantu babhale, hheyi awuphawule ngalokhu, awuphawule ngalokhu, kwasho ukuthi bengisashonelwe-ke kuphithizela ziningi izinto, nami nginezimo kwi-relationship yami ezingekho mnandi. Hhayi ukuthi umhlaka ngiza ngizokhomenta ngoba ngisaba ukuncoma imoto, asisekho lapho umhlaka. Ngimdala. Inhliziyo yami nje ihlanzekile. Ngangigowa bayazi abantu ngangike ngingene ko-live ngikhalala ngigowa bengibuza ngey'nto zemingcwabo ngani ngani. Ngase ngithola ithuba ungangifaki amagama emlonyeni mnewethu. Asikhuleni sibadala sibukwa abantu abaningi. Ukuthula kuyokwakhiwa yithi sibambisene. Ngiyabonga, bye.